Nkosini-ke Makhosi iy'ngane zakwethu, ngizothi sanibonani-ke nonke singane sedlozi ku-YouTube channel yami lapho ngikhuluma khona ngempilo yedlozi, ngikhuluma nangempilo nje yomuntu wonkana. Ikakhulukazi-ke manje ngizocela nje abantu-ke bazi ukuthi umkhulu, abanye babebuza ukuthi umkhulu Makhosi yini into ayenzayo. Abanye bazongazi njengomkhulu ubhekani noma uMakhosi uMatiwu, igama-ke lelo nje ngalethiwa. Ake ngiyibambe lana-ke singakunaki lokho sikubeke eceleni. Ke ngithi nje la into ofuna uyazi ngami njengesano sangomuntu owakhishwayo. One, umuthi nje omubi noma ngathi ukuphi ezweni la osuke ukhona angiwuphathi. Ukuthwala angithwalisi, izilwane anginazo. In fact isilwane nje asingeni kuleli khaya leli enkulu nakanjani. Into futhi ekuthiwa isipoki, cha, into nje okungelula futhi ukuthi ingengame noma into nje ewumoya omubi. Ngoba-ke izinto lezi engine-guarantee yokuthi cha azi-affect-i eyami impilo. Noma kuthiwa umoya omubi usuke uthunyelwe kanjani, uthunyelwe ngesipoki noma uthunyelwe ngesilwane. Isilwane-ke nje siwubala, ubalo olukhulu kabi, ngisho kuthiwa sigoloza simehla bomvu sinjani. Ngoba-ke ngaphekwa izinsizwa ezazingahlali nabantu ezaziqine ukhakhayi, nami zangiqinisa ukhakhayi. Engifuna-ke ukusho-ke ukuthi-ke umuntu ufanele azi ukuthi nje umuthi umuthi uyichitho, cha, angeke uze uwuthole. Kodwa-ke uma ngabe ufuna ukwazi ukuthi idlozi lilungiswa kanjani ukuthwasisa umuntu, ngabe umlungisela ngokwemimoya yedlozi lakhe ngendlela ethizeni. Kodwa-ke abafuna ukwazi ngithwasisa isiZulu, lokhu abathi isinguni. Angisiye umuntu othwasisa mhlasimbe isithokozo, phela ngiyeke ngizwe khona nothokozo, anginayo leyo mbande, angiyazi. Okunye hhayi-ke kuyezwakala, singahamba sifike nje kukho futhi size sigamanxele. Two, ukwelapha nakho konke nje into engidila nazo nje ufuna ukuzazi kodwa ukuthi ngidila nezinto ezisuke ziphathelene ukwenza kahle, ukulungisa umzamo, ukuqinisa umuntu, impilo yomuntu nokumvikela. Nanokuvula-ke nje inhlahla la kuvalwe khona, la kubhajwe khona. Kodwa-ke ngiyaye ngithande umuntu-ke olalelayo nobhekisisayo ukuthi iyini okuyiyona nto okuyiyona yona edingayo noma emqoka ekufanele asuke eyilungise. Ngoba kwavele kukuhle ukuthi ubheke ukuthi iyona yiphi into okuyiyona ngempela esuke imqoka empilweni yakho uma ngabe ufika kumuntu ezokwelapha noma ezokusiza. Ngibonge-ke nje lapho ngizothi ngiphele. Ngelinye ilanga ngiyoke ngikhulume nje kahle bese-ke kuyacaca ukuthi cha, kahle kahle ikuphi nakuphi. Bese ngicela ukwazi la kule nto abathi izigubhu zomcebo, cha, bangane zakwethu. Umuntu nje ngingakwenzela isivikelo sebutho thizeni elizokuvikela. Uma ngithi ibutho kudiphenda ukuthi advanced, mina engaziyo na ukuthi ibutho elakheke kanjani. Ngakwenzela nje izimpondo zokuvikela umuntu impilo yakho kulaba basuke benezitho ezimbi eziyinkinga. Uzokwazi ukuzoqonda umuntu uma ngisho njalo. Kuwena osuke ngingakakufici, hhayi, ayikabi ingane yakwethu. Bese-ke ngithi sibheke nje nokunye-ke ngane zakwethu okuhle osungakucabanga. Ngeke ngakwazi ukubala konke izinto la ku-YouTube, kodwa nje just nje ukuthi nginazise ukuthi uyazi cha, lo muntu umuntu okanjani. Ngiyabonga-ke, ngicela-ke nje ningakhohlwa ukuthi ni-subscribe lapho ku-channel yami, nibhekisise ibhathini nje leli libhalwe ngokumhlophe
Uyabhala nje ucindezele lapha phansi, ucindezele nje usubscribe bese ulike ividiyo uma ngabe uyithandile. Uma ngabe ungayithandanga futhi noma usafisa ukuzwa nokwazi ukuthi cha Makhosi bengisacela ukuthi la wenyanga ke ungicacisele la nala uqonda ukuthini uma ukuthi khona i-comment section lapha ngicela ukhomente bese-ke yonke into izobe isiyalunga. Ngizokuphendula futhi kuyona leyo comment section ukuchazisele kahle bese-ke ngikuphendula nala kuma-video ngiphendule sicacisele nabaningi abangazi nabalidingayo lolo lwazi. Makhosi.